Uthi bazomthatha ukuthi ubani, I have no idea, but he will tell us from that. Yeah. Phatha kahle umuntu wakho. What's up, Tom? Hola boss. Alright, you got a bit. Mnandi bhuti. Awungivakashela na Thursday mfethu, ngenyanga yabasebenzi. Lalela mfethu. Konake. Thina. Siphethe ezinye izinto mfethu. Bingelela ama-fans akho mame. Ngiyabingelela emakhaya, ngiyabingelela abafethu ngithi nje wala abafethu lapha emakhaya ngiyanibingelela nonke abadala abancane nonke ngithi nje saluthi bafowethu. La mfethu, hayi uyabona mase basabethile, I'm sure. Sebekulindele ke njengoba. But moment, tell us about this song, man. Tell us about this song. Lalela ke mfethu, bazomthatha umuntu wakho. Ngithi mina bazomthatha ziningi izinto esengiyibonile la ezenzeka emhlabeni. Yazi ukuthi umuntu kubhlungu umuntu afika kunika uthando. Lolu uthando wena busudakwa yilona. Yes. Bese uba ne gender based violence wena. You understand? Ukhona yini umuntu ozofuna ukuya kokophola la ikholwandle nomuntu ongenalo uthando. Uyanasanda ukuhamba nomuntu bethu usabe actually usabe. Ukuhamba nomuntu wakho uye emcimbini othile because uyazi ukuthi mmeke washaya ilodi ibhodlela usezoba isidlova. Lalela kwethu. Uzolwa ke uzobukisa nawe bese ucabanga ukuthi uzothatha ubani ke wena. Nokuthi nje mfethu make wabingelelwa wena. Seyisukile. Seyisukile mfethu upasopa ingozi. Wena kumuntu ongamazi isibadla uthiya mfethu iqhamuka le out. Ngiphinde ngibingelele futhi bafowethu ngiyakuthanda ukubingelela into zami lezo. Alright usibahle wakamthiya isibongo uzalwa eNdwedwe bafowethu la ngizalwa khona inkaba yami isendwedwe. But ke baye bethi ikhala baba nezinto eziningi ngoba la engitholakala khona ngitholakala eNdwedwe nakwaMashu la ngitholakala khona bafowethu. Ila indawo zami zowu2 lezo kumina kufana nendawo eyodwa. Akake mina music ungena nini kanjani? Lalela mfethu yinde le ndaba yabona masikhuluma ngohambo onzima bafowethu from 96 la ngisuka khona kahle ekhaya lami besinekhwaya yesicathamiya kanye negospel la engakhulela khona ke until ngize ngifike la ngikhona namhlanje. Angazi ke ama-album engiwenzile I think mabili or mathathu engiwenzile, you understand, but ehambe kahle ile ama-legend le khona kade uyidlala manje bazomthatha. Mfethu ihambile leyo even online mfethu, even overseas igijime kakhulu mfethu. Waphetha ama-legend mame. Lalela mfethu akudlala. Tada!